Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulimale kanzima umshayeli weMoto evele yaphaphalaza amaqede yaphoseka Ezihlahleni phakathi kwehluhluwe kanye nomkhuze ku N2. Abezosizo oluphuthumayo babizwe endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha babe sebe ephuthuma khona. Bafica umshayeli obehamba yedwa emontweni elimale kabuhlungwana. Babe sebemsiza khona endaweni yesigameko ngaphambi kokuba bamphuthumise esibhedlela eseduze. Iziphathimandla zibhizi zisacubungula ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi njengoba namanje kungakazi ukuthi yini edale ukuba imoto iphaphalaza amaqede eyophoseka Ezihlahleni. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.